mfethu why ungekho la mfethu yazini manje siqeda kuphuma stage mina noNjabulo simpheke majozi Jabulo Ntaka amalobolo yade senza manje ayish enye into bafethu siyacela abantu ukuthi bayidownloade le ngoma isemaka yakushoyo download the song amalobolo ithini amalobolo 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 base ngithanda ukuthi so thumela amalobolo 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 bafethu nayidownloade le ngoma ungadownloadanga abene Sithanda ukubonga kakhulu ama visitor ethu namhlanje uNjabulo Ntaka kanye noSimphiwe Majozi. Sibonga kakhulu ngeperformance enkulu kakhulu abasiperformele yona and kuyabukeka ukuthi crowd yethu ujabule kakhulu music wabo. Siyacela ukuthi wonke abantu basemtholume wonke base KZN South Coast ukuthi bafike eGabazane Lounge. By the way, uGabazane Lounge indawo entsha yokujabula esanda kuvula. We are only 3 months old, but sizama kakhulu ukuthi sijabulise umphathi wethu indawo ephephile esafe sino restaurant butcher sibe ne tavern eletha ama drinks nendawo yokujabula ke sibe ne private lounge ukuze bonke abantu bafile safe bahlale kahle. Siyabonga kakhulu, siyabonga ne performance. Siyacela siyamema wonke umuntu ongakaze ezoGabazini, siyamema ukuthi ake ezoGabazini azojabula indawo yokujabula ephephile ehlelekile ehlanzekile futhi siyamema wonke umuntu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga ke